Khaphasa ibhola mfethu, intoni nangawe? Jesus, nomjita. Hey Jongo. Ya, bra, bra. Kahle bhuti. Hayi, kunjani namhlanje? Waphasi. Apha amandla. Uthuli mfethu man, yabo. Yes. Joe. Yabo, ibirthday kababy ngoku and anamali mfethu. Ityana ayinamali. It's that time of the month, bro. Koma. Ora sizombulu. Nix, bra. Jongo, bra. Awukwazi ukuboleka iloan maybe uholile. Eh? Hayi, phelele ziloan ngoku, bra. Ngikwazi ukucala loan. Oh, kodwa yazini. Ngineplan mina. Neplan. Phela ngiyijonge ibibhuda yakhe ngithi. Ngiphethe khululeke. Ndimamele, bra. Buka nje yazini. Yenza kanje. Yeah, hope uzosithanda. Hey, lover. Kunjani? I'm good, and you? Right. I bought you flowers for your birthday. Oh, thank you, Sanderson. Sinanemali, thatha baby. Okay, masambe ke baby. Thank you. Oh, baby, ngeke ungivulela isicabha nangebhede yami. Awulona i-gentleman. Ah, sorry baby, yabo libele man. Sorry. Sure, kuhle. Yeah. This guy. Sure, kuhle. Thank you. Oh, baby. Yes. Ngicela siyothenga ipetrol baby, ngiphelele ipetrol. Ngicela siyothenga ipetrol. Petrol. Yeah, baby. So, Baby, ubungazi ukuthi uzophelelwa petrol ngoba duza la? Baby. Sawubona baba. Njani futhi? Baby, bengicela kule mali baby. Ucelani? Cela imali yepetrol baby, le mali. Hayi bo, ngikubolekeleni igift nje lena. Baby, mama ngigalele ipetrol, ipetrol iphelile baby. Hayi hayi Ngiyacela, hayi baby. hayi hayi hayi. Soyibuyisa baby, ba. Soyibuyisa baby. Thanda ba? Sure. Cela 493, 400. Yeah, 493. Sure. Thanda ba? Hey futhek. Ngiyayifuna imali yami. Sayibuyisa baby. Sure. Aze ngalamba. Ulambile? Yo, nami ndilambe baby. Yo, yona asekunetha amagwinya namhlanje. Ebeniwethe njani? Ngizonetha amagwinya. Oh baby, okay, we can buy into baby. Awufuni McDonald's? Maybe like Ngiyayifuna baby, ngilambile. Yeah. Okay. Sambile. Bengicela uboleka imali le lapha. Cela. Baby, kusela u-200 manje la, kanti ufuna ukuyiqeda yonke le mali la kulezi imbali. Siyithathile Hayibo yonke baby, le I'll pay enye it imali. back baby. Serious, ngizakubhatala baby. Masebenzise lena baby. Hawu baby wami. I'll pay it back. Don't worry. Hayi, le birthday le angiyazi, ayifani nje namanye. Can I please have a McFeast meal? Medium or large? Large, large. Make sure large. Put a lot of chips. Yabo, fake chips ezininzi. Ngiyashoda nge-chips. Can you please add nuggets? Nuggets eziyi-2. Okay. And can I also have the ice cream? The ice cream with the pie. You see the ice cream with the pie? Fake leyo eziyi-2. And can I please have four drinks, ne? Baby, ikhona into oyifuna? Ma ubunga-odeli thina sobabili kanti sonke lesikhathi. Hayibo baby, ndilambile baby, nditshilo mos. Hayibo baby, and izoshota le mali baby. Can I just, bengicela just ungivezele imali yabo. Ngizayibuyisa baby. Love you, va? Baby, xa ucinga uzohlutha apha okanye soshere zakho ne. Ngicela imali yami. Imali yakho ikhona baby, ungaworry wena. Ifake apha ne. Ufumene ispace. Kahle wena baby. Into ibhedela. Iyona bhedele. Ewe, baby. U-10 rand ney'mbali. Hayibo baby, ewe, sinaso ne-space kuwe baby. Hawu. Bye bye. Hey, isebenzile bra, isebenzile bra, isebenzile bra. Ntokazi. Ngiyakubona ukuthi ubuya kwi-date, ngizwe ukuthi i-birthday yakho. Oh yeah, i-birthday yami uzephi? Hayi, i-birthday yakho phela, yazi sino Facebook yabhala ukuthi Thulisile Madlamuka, birthday yakhe. Oh, hayi, i-birthday yami, ngiyabonga. Manje yini le? Oh. Kuyaqasa khona. And ku-week yini le? Imbali. Hawu. Yini le? Imali, R10. Mana isoka lakho linike nje lokho namhlanje kwi-birthday yakho. Ngathi akwazi ukukhuluma, but kuthiwa indoda i-rich ngenkomo zayo. Mani 1000 la izumbulu. Ziyafakela. Natha. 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 Angoqedi. Dali. Efohloza. Yo, ishumi. Khona ukugcina Nkosi yami somakathi. Kumele imali yami iphelele kuwe. No, ngiyabonga.